Awungizwa ndoda. Uma ngifika athi ngeke ngenze lutho ngeke nyakaze. Singaqinisekisa ukuphepha kwaphela. Kodwa unalo lelugwini lokuthatha leso sinqumo ngithi. Ingakho ngikhuluma nawe ngithi uphinde amanzi amancane. Umuntu esimfunayo untanzi. Uyena ikhanda lenyoko masinganquma yena uPeter noZama bazoladela. Umsebenzi wami akusiwo ukuthi ngibonisane nezigebengu. Umsebenzi wami wenza ubulungiswa. Ubulungise ingakho mina ngiboshiwe ngisetshele izigebengu zangempela untanzi. Singaphandle siphile impilo zayo. Ngiyafisa ukukusiza kona njalo uma ngikusiza ubalulekile imina ngithi. Kodwa umsebenzi wakho lo kodwa yingakho silana ngithi. Sinalokho nje siqhambelana manga sinathu umnteni wakho umsula kuyo yonke lento le. Kodwa sona izigebengu ngithembe kanjani-ke phela tshela mina. Angithi Thembe, ngithi banesibindi udele konke. Lento siyenza manje noma sitshela sonke lengane emphakathini ukuthi ukukhohlakala kuyaphumelela. Sawubona. Ngiyaphumelela. Ngaze ngajabula ukubona bengalindele ucingo lwakho. Ngiyathemba usaphila. Ngiyaphila impela. No baby enza hawu. Hayi, udla impela. Ngiyabonga kanami ukuthi ungifonele. Bese ngikukhumbule Kahle hle uletho bethi angikufonele ukuthi angikunike na isipho. Uwiki khona. Ngoba usuku lami lokuzalwa bese lidlule nje. Usungabheka kubone nawe ukuthi khonani. Usawubona nje. Awu, mali kancane kancane. Bengicela uhlale phansi. Ngiyacela. Asanjani sisu? Azi ngaphandle kwama-heartburn nokuthi phansi phezulu ngibe ngigijima indle encane akukubi kangako. Lo mndeni kayi ungisekile impela. Ngisho uma usenendaba ukuthi ngidlani ungihlelela ngikhimbila. Wena unjani? Ngoba ngizwile ukuthi kubi ngale kwaMagwaza. Sakhuluma ngoMagwaza ngicela uthanda mhlawumbe ukhathazekile yazi ukuthi ngikuphi kuzomela ngihambe. Usale kahle Thanda. Ngiyabonga.